udumo uNkulunkulu wephezulu lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuthi sikwazi ukuhlangana namhlanje kwathi ngivulisa ubusiso. Siyabona Luyana, siyajabula kolunye uhlangothi nemvula. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyethemba ukuthi sizoba ncono nokushisa sike saba nakho kulezi nsuku. Kufakwe le-report sizama ukuthi sifake amawindi esekuyofanele ahlale evulwa ngengalo. Uma befika abantu la ekhaya ukuze umoya ungene, senzele umoya ukuze uphefumuleke ngoba hayi kushisa kakhulu. That is good. Well, nyaka wonke lokhu ngamanje siyasebenza kakhulu ngokune airport kufanele ube ne-app ngazi ukwenza kanjani okambili ey'ndandeni zakho. Angibingelele-ke ngithobeka abefundisi nomama befundisi egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele obaba, omama, intombi nensizwa usiphathele uhlelo lokushayela insimbi Sunday School egameni lomfowethu uJesu Kristu. Yithi uJesu Kristu inkosi. Isivumo lesi sasinikezwa esihle ngendlela emangalisayo, esinomsebenzi omkhulu empilweni zethu, sinomsebenzi omkhulu ekhaya lethu. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa naku-YouTube. Kalokhu bengena kancane abantu bephuma ku-YouTube, ingathi bayaphuma ngoba kukhulunywa ngabe. Kodwa lokhu bezongena ekhaya lethu siyajabula kakhulu. Ngiyacabanga okunye okusisizile ukuthi iy'nkonzo zomkhosi singabe sisazifaka ku-YouTube, ngoba uma sizifaka ku-YouTube sitshela umhlaba wonke sisemkhosini. Ngamagama sikho emkhosini siyagijimela nje, so kasikwazi ukuveza manje lokhu ku-YouTube. Abeke silandela bethu bayayilandela lezi nkonzo nabo banisana sebengena ngaphakathi. Siyabamema, siyabamukela abangena impela lapho ekhaya lethu ngoba kusekhaya lethu. Ku-YouTube likhona ikhaya lethu ukuthi ikhaya lezinto ey'ningi. Kangoba ngisho iy'nkonzo zethu zilandelane. Ingakho-ke njalo uma ngiqala inkonzo enophathi 123 kuyake kufuneka ngiqale ngendlela efanayo ukuze ngicacise ukuthi uphathi bani lo, uphathi 2 wakuthiwani, uphathi 1 wakuthiwani. Ngenzela abantu baka-YouTube ukuze umuntu uyithole endleleni ku-YouTube abese ekwazi ukufuna uphathi 2 afune nophathi 1 ngoba ezwa indlela okuqalwe ngayo. Noma izovele siqale nje siqhubeke uzothola mhlawumbe uphathi 10 uyalinganisa. Athi awukwafunda izwi ethile kodwa kushunyelwa ngalo, kushunyelwa ngalawo amanye. Kanti hayi sekuphathela abe nolwazi ukuthi cha khona uphathi 1, 2, 3 ngoba lalela uphathi 10 khona sikwazi kakhulu. Ngale ndlela ukuthi uma siyiseyiva sibeke uphathi kuqala ukuze kube lula umuntu ukuthi ayithole. Silokhu sikhula-ke njalo kweze-technology nayo ndlela uNkulunkulu asikhulisa ngayo. Siyambonga-ke kakhulu. Kufanele siqaphele kakhulu ku-YouTube ngoba sithatha ibanga silenza liba ubuso bomhlaba. So kufanele kungene noma yini engalungile ku-YouTube izolimaza isithunzi sevangeli, isithunzi seNkosi uJesu, ekugcineni kwesithunzi sebandla. Ngeke siqale sithi isithunzi sebandla libandla elikhulu kuNkosi uJesu. Nevangela likhulu kuNkosi uJesu, iyona yaqala ivangeli. So ngasiqale ngayo sithi isithunzi sakhe kufanele sisimentele ngaso sonke isikhathi. Siyambonga-ke uyasikhulisa ngendlela eziningi ezihlukeneyo. Njengoba namhlanje-ke siqhubeka ne-Ebenezer service yethu uphathi 3. Silokhu siqale ngophathi 1 ngomhla ka-31
ngomhla ka-5 part 2 u-12 namhlanje part 3 part 4 ulindele ngomhla ka-20 ngomhla ka-19 ngathi ukuze kufikele kodwa-ke lokhu uNkulunkulu asambuleka khona sizokuletha phakathi kwebandla ngoba mina okwami ngisithunywa kuphela ngiyisici yokudala ophethe indlela yasezulwini kufanele nenze sure ukuthi iyafika kuwe le ndlela isesimweni esifanele leso engiyamukele ikuso nginganezeli lutho futhi ngingakhumbuli lutho ngoba nami ngisazophendula ngelinye ilanga lokuthi ngangidlisana engangingidlisa khona ngangithathana kusho ukuthi-ke nami kufanele ngiqaphele kathi umpostoli Pawulu ngiyawutuka umzimba wami ukuthi ngingasengijimeza abanye bese ngilahlelwa ngaphandle lokho-ke kusinika ukuthi akekho umuntu oneqiniso lokuthi ezulwini kodwa sinethemba nokwenzela umusa sethembile ukuthi ezulwini uPawulu ubhale incwadi eziwu-13 eTestamenteni Elisha engenalo iqiniso ukuthi umzimba wakhe uzangalala singobani-ke thina sabhalanga nencwadi yona ngakho-ke ivangeli silithathe libe serious silithathe bathi abanye bona sebangikholwa ukwenza kwe-serious ngazi kanti kufanele ukwenze khona ngoba kuyona into yokudlala abanye-ke bakwenza kuyisito yokudlala ihobby ihobby-ke into yenza noma ngesikhathi ongenaso isikhathi akuyenzi asikwazi ukungamniki uNkulunkulu wethu isikhathi sakhe ngoba isakhe sonke uyena usidalile uma ethi namhlanje siphelile isikhathi sakho akekho ongafuna i-extension sisuke sesiphelile ngakho-ke kufanele isikhathi sethu sonke sisichithe ngokusinikeza ngicela sikhuleke sesiyazuzile Nkosi. Baba, egameni lomfelo wethu Jesu, babongcwele babolungileyo, siyakuthoba phambi kobuso bakho, siyacela ukukhuluma inhliziyo yakho phakathi kwethu, siyakhuleka siyacela Nkosi, ngomoya wakho ongcwele ube phakathi kwethu, nami ngilalele ngihlale, ngisebenzise lolu daba, ukukhuluma, usebenzise lolu daba, ukusitshela ukuthi yini ufuna siyenze, sisize nathi usiphe amandla ukukwenza lokho okufunayo uduma usinikeza wena ngoba wena ubethi hluthulelo zokufa neze-high base ukuthi akekho i-high base ungavumile wena, akekho esiphogweni ungavumile wena, akekho ofayo ungavumile wena, phinde ube indlela neqiniso lokuphila, akekho oziya ukubala ezulwini ngaphandle kwakho. Siyabonga Jesu Kristu inkosi. Amen. Sizokula-ke izwi lenkosi isitholayo Samuel wokuqala chapter 7. Samuel wokuqala chapter 7. Izokuhlisa nakho ukhohliwe sifunda amavesi amabili awesihlale siwafunda. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga sengikuba uSamuel wathatha itshe walumisa phakathi kwemispa neSheni
waqamba igama lalo ngokuthi Ebeni Ezeri, ethi kuze kube manje uJehova usizile. Ayesahlulwa amaFilisti wabe esaphinde ukungena emkhawulweni ka-Israyeli. Isandla sikaJehova sasimelene namaFilisti zonke iy'nsuku zikaSamuweli. Hamba nomfundi kuVesi 14. Imizi amaFilisti ayeyithathile u-Israyeli yabuyiselwa ku-Israyeli kusukela e-Ekroni kuze kweseGathi. Umkhawulo wayo u-Israyeli wawokhula esandleni samaFilisti. Kwaba khona ukuthula phakathi ka-Israyeli nama-Amori. Sitheke kula mavesi esesiwabukile kunezinto eziwu-5 esizibhikaphayo nesikhuluma ngazo. Part 3 lo lenkonzo esikuyona. Okokuqala ukuthi uSamuweli wamisa itshe, sikhulumile ngakho ku-part 1. Okwesibili waliqamba igama lelitshe, sikhulumile ngakho ku-part 2. Ngenxa yokuqanjwa igama namhlanje siku-part 3 ayesehlulwa amaFilisti. Number 4, imizi eyayidliwe ngamaFilisti yabuyiselwa kwa-Israyeli. Number 5, kwaba khona ukuthula phakathi ka-Israyeli nama-Amori. Ngichazile-ke ukuthi Israyeli wayeqabene namaFilisti, kodwa ngenxa yetshe lamiswa laqanjwa igama kwaba khona ukuthula nanezinye izizwe akhelene nazo Israyeli kuhlanganisa namaFilisti. Ngoba kuba njalo umntwana kaNkulunkulu uba nokuthula nabantu bonke akhulumisana nabo. Silokhu sikhumbuza nabo ukuthi amaphuzu awu-5 amele umusa kaNkulunkulu. Sibuka iphuzu number 3 ayisehlulwa amaFilisti. Sithi sibuka iphuzu number 3 alizuyeke iphuzu number 2 elegama letshe laqanjwayo. Ngoba manje ngaphandle kwegama abafowethu ngeke senzile. Namanje masithi uJesu Kristu inkosi sibiza lona leli gama. So siqhubeka sikwenza konke nizolokhu nilele kwigama. Yini eyenza amaFilisti ahlulwe na? Izinto ezimbili ezadala ukuthi amaFilisti ahlulwe. Number 1, ukumiswa kwetshe. Number 2, ukuqanjwa kwaleli igama. Ngoba sitshela ukuthi uSamuweli walikhetha kwamanye amatshe lelitshe. Hayi kazange alikhetha, sitshelwa lokho. Wavele wathatha itshe lanele ukuba negama itshe lenza ibanga litshe. Kusho ukuthi igama elisemqoka unetshe. Kusitshela ukuthi noma yiliphi itshe wayengalithatha uSamuweli, kodwa ngokulinika igama ukuthi kuze kube manje uJehova usizile, yilokho kwenza ibanga. Singayishintsha izindlu zokukhonza sikhonze noma ikuphi, ngeke kwenze lutho. Okuyokwenza utho ukuthi sithi le ngesikhonza kuyona yini igama layo. Uyalithola uNkulunkulu udumo ngaleyo ndlela. Okwaba namandla okwenza amaFilisti ahlulwe ukuqanjwa kwetshe igama. Kwalenza itshe lehluke kwamanye ngenxa yegama layo. Izinto esizenzayo emakhaya siziqamba ngakho amagama layo. Abantu bafike bahlabe, bamema abantu, inkomo kuseyinoma yiphi, kodwa maseke bathi umsebenzi kasibantu bakhe sekuyinyama yamadlozi. Umuntu ufika ahlabe, abize abantu, abize umfundisi athi inkonzo ngiyayibongela ngenxa yegama ayinikezele into ayenzayo akuseyona yamadlozi. So igama lisemqoka, kusho ukuthi izinto ozenzayo uzinika amagama na indaba
amandla asegameni. Ngake ngamenywa abanye abantu, kwakunomzalwane kulelo khaya washona wangcwatshwa emthanda uNkulunkulu ephila impilo enhle engcwele. Bangimema ukuthi basebetsheliwe ukuthi angihlangane nezinto zamadlozi, futhi angimbulithe, futhi angizenze lezo zinto. Bangimema laba bantu bathi babona sinayo umunye umfundisi, sibona ukuthi wena ufanele asizukumbozithi lizokwakhiwa ngeliqedwe libekwe libhalwe kukhulekwe khona entsheni, bese kuya kuziwe ekhaya, bese siyambusisa umufi. Ngayibona le nto ukuthi inkonzo yokumbulwa kwethu ifihliwe, bayinike igama elisha. Ngoba noma singazembathisa izinto zikaSathane zisobala ziyabonakala, angizange ngiye ngoba asibabusisa. Singobani esizobusisa umuntu esephela unyaka ahamba? Bathi-ke bayambusisa. Kanti-ke mase ngizwa emva kwalezo zinto babexoxile, bathi benza umsebenzi wabo, kodwa ukuze simbambe uNtsibane kufanele sithi siyambusisa. Kanti lo umgibelo uNtsibane uzoyicacisa lento akukho umuntu obusiswayo la olwethu. Kunjalo-ke sinezinto esiziqamba amagama ngenxa yegama oqambe leyonto. uNkulunkulu ubambe igama abesenza umsebenzi, noma ubambe igama abeselwa naleyonto uma uyidinga leyo. Yikho-ke ngithi imicimbi yakho yenzayo ekhaya uyiqamba maphi amagama na? Awufihli njengalaba babethu bangifihlela, ngoba senzelwa amandla thina usibe ziy'nkosi zezivumelwano esisha. Isivumelwano esisha-ke sinamandla ngaphezulu kwegama, ngoba sambula igama elifihliwe usiyabona ukufihla ukuthi la kahle kahle igama lalento yile. Ngoba uma ungekho esivumelwaneni esisha esafika neNkosi uJesu, esafika naleli tshe elisekele esiqinileyo, uyohamba wenza izinto ezingafanele phaphame usewuphakathi entweni ukuthi kuhlonishiswa ngoba kwenzeka wena ukuthi ufike. Mhlawumbe nawe usuwakwaluthwa nje wacela ukuthi ufinance umsebenzi wamadlozi, bawubiza ngegama elithize elihle. Wamangala usubona ukuthi kunehlahla, wamangala usubona kunephandla, usazobuza abantu ukuthi engane ngithe sengenzani manje? Iqiniso lethu ufikile wahlanganyela nabo. NaseKorinte besibili chapter 3 verse 4 to 6. Kepha sinethemba elinjalo ngoKristu kuNkulunkulu, kungesikho ukuthi singaba namandla ngokwethu ukucabanga ngotho ukuthi livela kithi, kodwa amandla ethu avela kuNkulunkulu. Unganingi nangengozi ucabanga uma wenza into ukuthi amandla avela kuwena, ngoba amandla avela kuNkulunkulu. Ngiyangimangala abantu ukuthi uyamema umuntu enkunzweni, bathi umuntu hayi ngiyasebenza, uma ngilithole ithuba, akhohlwe ukuthi lokho kusebenza amandla wanikezwe uNkulunkulu. Angamlalisa esibhedlela amneke kwikhoma 6 months wonke ufelo umsebenzi, kodwa akakwazi ukwenza uNkulunkulu ngoba yena uyasebenza ezipho umsebenzi mkhulu kuMdali wakhe. Uthi lo verse 6, yena futhi osenzela amandla ukuba sibe izikhozi zezivumelwano esisha, singesiso esegama kodwa sikamoya, ngokuba igama liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Hawu, siyithile intshumayelo manje siphikisa igama leli gama elani kuyitshela selenza imanga na, okusesivumelwano esidala. Njengamanje sihamba ngomoya, ngoba igama liyabulala umoya uyaphilisa.
abantu namhlanje abazwani ngoba basemabandleni ahlukene. Uthi umuntu ibandla elithize ibandla lami, ibandla elithize ibandla lami. Angazi-ke wena uma unebandla ngoba mina ibandla mnalo. Elasentabeni akusilona elami, linalo walithenga ngegazi lami. Mawuthi-ke wena unebandla-ke mina angazi. Kodwa yazi ukuthi igama lithi izwi lenkosi liyabulala, kodwa umoya uyaphilisa. Thina usenzela amandla okukhonza nesivumelwano esihla. Manje kanjani ngoba uSamuel waliqamba itshe igama lakhe uma sekuthiwa igama liyabulala? Khumbula ku-part 2 ngathi igama kaliqambe itshe i-statement. Igama kaliqambe itshe li-statement. Igama kaliqambe itshe lingukumbonga uNkulunkulu. Ngoba ngaphandle kokumbonga nokumdumisa uNkulunkulu akukho ukunqoba. So igama akaliqamba lingukumdumisa, lingukumbonga, li-statement. Ukunqoba abazalwane njengoba kuyitheme usekumbongeni nasekumdumiseni. Lithi izwi lenkosi kukho konke bongani ngokuba kuyintando kaNkulunkulu. AbaseThesalonika 1:5. Kukho konke okwenzakala empilweni yakho kuyintando kaNkulunkulu. Lithini-ke leli gama leli sithi li-statement, lithi kuze kube manje uJehova usizile. Thina-ke lethi igama letshe esilumisayo laqanda sesezulwini. Lathi kufika leli tshe emhlabeni laselinegama. Uzobona ukuthi hlukana kwalamagama uma siqhubeka. Matthew 1:21 uthi ithi ngelosi kuJosefa uzawuzala indodana uqambe igama lokuthi uJesu ukuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Leli gama molilalela li-statement ukuthi uJesu kusho ukuthi nguye ozosindisa abantu ezonweni zabo. Abantu abaningi balibiza leli gama balazi. Omunye ngisho eqhuzu ukuthi aweJesu kodwa kasindisiwe ezonweni zabo. Uzomangalelwa yilo leli gama alibizayo ngoba kalazi ngisho ukuthini. Ithi ngelosi uzomqamba igama uthi nguJesu ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Elethi itshe linalo igama, kodwa thina ezimpilweni zethu simnika igama eliyi-statement esikhulumile ngalo ku-part 2 sathi uyinhloko. Kufanele abe yinhloko yakho konke, umazise endleleni zakho zonke. Kukho konke okwenzayo mazise ngoba nawe uzokwazisa. Khumbula ubufakazi esipenda kuleli sonto lapho omunye umzalwane uhambile wayokhuleka, kuthiwa akakhuleke, kanti ukhuleka nje ingane yakhe isenkingeni lapho ikhona. Asikufunde ukulalela uma kunezwi lithi hamba uyothandaza. Noma ngaba wazi ukuthi ukhulekelani, umoya kaNkulunkulu uzokukhola hamba uyothandaza. Ngoba uma ukhuleka uNkulunkulu uyayilungisa izinto eziqondene nawe noma ngabe wena awuzazi. Kunezinhlobo-ke zamagama enkosi yethu uJesu eziningi, kodwa ngizokhuluma ngey'ntathu kuphela. Ngoba sithi igama li-statement. Efesu 1:22 uNkulunkulu uBaba wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe, wamisa abe yinhloko phezu kwakho konke kulo ibandla. Igama likaJesu lelo kuyinhloko phezu kwakho konke kulo ibandla, wamisa. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe. Noma ngabe yini ongahlicabanga, yonke into iphansi kwezinyawo zakhe. Ngaphandle kukaNkulunkulu Baba noNkulunkulu Umoya Ongcwele ngoba bamunye. Uma zonke izinto zibekwe phansi kwakho uJesu, ingoba ekuNkulunkulu noMoya Ongcwele ekuNkulunkulu, ukuthi zonke izinto ziphansi kwakho uNkulunkulu Baba. So kuyinhloko yakho konke ongahle ucabange ngoba izwi lenkosi lithi ngaphandle kwakhe
akuvelanga lutho oluvelileyo emhlabeni ngokulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi enguNkulunkulu, ulizwi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho, konke okudaliweyo. Ngakho-ke igama lokuqala uyinhloko nalo liyi-statement. Igama lakhe elingukumbonga, elimnika udumo, uxola angaphambanisi, elingukumbonga ngoba khona elimnika udumo. Ngamanye amagama sinegama eli-statement. Ngamanye amagama ngilungisa lento elithi izwi, igama liyabulala. Kufuneka igama elikhulumayo, igama elisho kutho, igama eli-statement ngoba libulala lelo gama. Sitheke uyinhloko elingukumbonga lileli elithi uJesu ngoba siyambonga ukuthi usindisile ezonweni zethu. Umuntu uma esukuma efakaza suke ekhuluma ngepast yakhe ngokuthi uNkulunkulu yini amenzele yona. So kungukumbonga uJesu uma ufakaza, kungukumbonga uJesu uma uthi Jesu, ngoba ayikho insindiso ngomunye, alikho futhi elinye igama. Zimbili lezi lesho verse 12 waPhesenzo 4 uthi verse 12 Phesenzo 4 ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo. Zimbili nje izinto, ayikho insindiso ngomunye. Bangaba baningi onkulunkulu esinabo la emhlabeni kodwa khona oyedwa ongakusindisa, ngoba yikho insindiso ngomunye. Alikho futhi elinye igama esilinikezwe phansi kwezulu esimelwe ukusindiswa ngalo. Ngiyasithanda le statement lithi esimelwe, that we must be saved through. It's the only name that is given to humankind emhlabeni esisindiswa ngalo. Alikho elinye. Bangawabiza yonke abawabizayo bengimangaliseke abamelene nathi masithi uJesu Kristu inkosi, ngoba manje uyiyo nje. Mawuphika ukuthi uyiyona, ungumphika uKristu, uyamphika yena uqobo lwakho. Ngakho-ke alikho elinye igama esilinikile. Ayikho insindiso ngomunye. So insindiso ingumuntu oyedwa, uKristu Jesu. Igama lilodwa, uKristu Jesu oyinkosi yethu. Okwesithathu igama elimdumisayo, ngithele igama lokuqala eli-statement uyinhloko. Igama lesibili uJesu yambonga. Igama lesithathu elimdumisayo uJesu Kristu inkosi, ngoba immediately sikubiza uyadumiseka ngokuthi sithi uyinkosi bese uyise athole inkazimulo. So ngesikhathi uthi udumisa uJesu usubadumise bobabili, automatically umoya ongcwele ephila kubona usedumisekile naye. Ngoba uFilip 2:9-11 uyayicacisa, ngakho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezu kwamagama onke. Alikho elinye igama eliphezu kwaleli gama, eliphathwayo kulelizwe, eliphathwayo kwelizayo. This is the only name akalinikezile. Ngaleli gama-ke amadolo ezulwini ayaguqa, ngaleli gama amadolo emhlabeni ayaguqa, ngaleli gama amadolo phansi komhlaba ayaguqa. Bese izilimi zonke ziyavuma zithi uJesu Kristu inkosi. Ngike ngayibuka lento yezilimi, kungenzeka sidideke sicabanga ama-languages. Yebo, zonke izilimi ezikhulunywa phansi komhlaba ziyovuma, kodwa lana kukhulunywa ngama-languages, kukhulunywa ngama-tongues. Every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord.
manje kukhona umahluko phakathi kokuvuma kolimi as language nokuvuma kolimi as tongue. Ngoba mathiwa zonke izilimi zizovuma zithi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba, ijulile kakhulu leyo. Thema ingambulela uNkulunkulu ngayibona ijulile. Yonke into ekhona emhlabeni enolimi that has got tongue, that tongue will be forced to confess that Jesus Christ is Lord. Kungaba inkomo, kungaba isinambuzane, kungaba ilanguage ethize, as long as there is a tongue in that thing, ibiza ngento ngoba ngazi ngizothini, it's not always human beings, that tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. So luyeza lolo suku lapho lonke ulimi luzovuma luthi uJesu Kristu inkosi. Ngaze ukhona umuntu emhlabeni ezulwini, njengoba enikwe igama elikhulu alikho elingaphekwa lezulwini nasemhlabeni, ukhona yini ukuyosho yonke into enolimi ithi uJesu Kristu inkosi nayo? Imbongolo eyigitshelwe umprofethi yakhuluma inolimi zovuma imbongolo ngalelo langa zithi uJesu Kristu inkosi. Uthi uJoshua ngibekithi lisivumelwano liyofakaza ukuthi nina nithe namhlanje nikhetha uJehova, njengoba mina sengithe mina nendlu yami yakumkhetha uNkulunkulu. Ngisho manje uqobo lwabo uma yokwazi ukufakaza ukuthi anolimi, they will also confess bathi uJesu Kristu inkosi. Yonke into edaliwe, yonke into eyimvelo iyovuma ngalelo langa ethi uJesu Kristu inkosi. Besingeyikhonza inkosi enamandla angako na. Besingelibize leli gama singaphoqiwe, ngoba ngalelo langa uNkulunkulu uyokwenza kuphoqeleke, ngoba efuna wonke umuntu avume, kodwa ngoba engasamsizi ukuvuma esesikhogweni, ngoba engasamsizi ukuvuma lingezungeza igazi lakhe, kodwa ngoba evumile ngokunolimi. Thina sivume kusekuhle khona ngoba inkazimulo uma sesivuma ngalelo langa. Yilo leli gama elimkhazimulisayo esithi masiqeda ukulisho kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba ezulwini. Uma sisho lesi sivumo sinajabula Baba ezulwini ngoba uyakhazimuliseka. Ukuze akhazimuliseke uBaba, uma siyibiza kanje indodana, noBaba uyayikhazimulisa, ngoba naye wayikhazimulisa. Wathandaza uJesu kuJohn 17 verse 4, 5 and 24. Wathi ngikhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo, ngenkazimulo ebenginayo ngisekuwe izwi lingakafiki. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuwe wangithanda ungakasekelwa izwi. So uJesu ukhazimulisile uyise ngokwenza umsebenzi. Usho njalo kuverse 4, nathi uma senza umsebenzi kaNkulunkulu siyamkhazimulisa. Uma senza lokho esikuthunyiwe emhlabeni siyamkhazimulisa. Uma-ke simkhazimulisa uzosikhazimulisa nathi. Awuthandi ukukhazimula nathi, uzokukhazimulisa. Ithi izwi lenkosi amaRoma 8 verse 18. Inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyokwambulwa kuthina. Siyokhazimuliswa only if simkhazimulisa nathi la emhlabeni. Umkhazimulisi uthi uJesu Kristu inkosi. Malikuhlula lelo gama nenkinga unenye inkosi ekubusayo uMkhulu uKristu. Lisho ungabi nandaba, umkhazimulisi. Uthona amahloni ngami, phambi kwabantu nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kwengilosi esigababa naphambi kaBaba. Noma ngabe kuthini noma kwenzakalani, ungasabi ukuthi uJesu Kristu inkosi, umkhazimulisi, ukuze naye akukhazimulise.
ukuze naye ayibeke le nkazimulo kuwe yokwambulwa ngelinye ilanga. Uma-ke usukuleli izinga lokubakhazimulisa bobabili uNkulunkulu indodana noNkulunkulu ubaba, so noNkulunkulu uqobo lwakho uzokunika umoya ongcwele. Uzokunika umoya ongcwele ngoba usuyamkhazimulisa. Abanomoya ongcwele abakwazi ukumkhazimulisa, abangenayo umoya ongcwele abakwazi ukumkhazimulisa ngoba simkhazimulisa ngomoya ongcwele. Ngoba uyena owenza ulimi lwethu lusho. Siyathanda asithandi, uwenza ulimi lusho luthi uJesu Kristu inkosi. Ngoba every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Ubufakazi-ke bokuthi sinikeze umoya ongcwele. And uma usumnikeze umoya ongcwele isono ngeke usenze. Ngoba umoya ongcwele ubusa kuwena. 1 John chapter 3 verse 24. Litho gcina imiyalo yakhe uhlala kuye, naye uqobo uhlala kuye. Siyazi ngalokho ukuthi uhlala kithi ngomoya asinikeze yena. Ngoba phela ngeke ahlale kithi ngesiqu sakhe. Ayikho indawo engalena uNkulunkulu. NoJesu ngeke ahlale kithi ngesiqu sakhe. Ngoba phela kahlale kimi nakuwe. Kodwa uhlala kithi ngomoya ongcwele. Ngakho-ke siyazi ukuthi uma sigcina imiyalo yakhe uhlala kithi. Gcina imiyalo yakhe uzokunikeza umoya ongcwele. Yenza izwi lakhe uzokunika umoya ongcwele. Manje sekunikile umoya ongcwele uzohlala umdumisha, ulimi lwakho luzohlalela ukuvuma. Ingakho abantu abanamadimoni mawuthi thanda uJesu Kristu inkosi akakwazi ukusho. Ngoba khona omunye umuntu obusa kuye olwa noKristu, ulimi-ke alikwazi ukuyenza leyo. Kodwa one day amadimoni uqobo onke okudaliwe kuyovuka ukuthi uJesu Kristu inkosi. And I wish to be there. Ke ngithi ngisho ngibe ngilalela inhlokomo yokuqhamuka esifogweni, inhlokomo yobasemhlabeni obasezulwini, kube ngathi ikhwaya besho kanye kanye noma sisho kanye kanye sithi uJesu Kristu inkosi. Nalabo abamthukayo namhlanje, nalabo abangamfuni lithi izwi lenkosi nabamgwazayo bayokhala balile uma sebembona. 1 John chapter 4 verse 13. Lithi ngalokho siyazi ukuthi sihlala kuye, naye kithi ngokuba usiphile okukamoya ongcwele. Ngolizwe leli gama lithi okukamoya ongcwele. Lihambisana naleli sithi umoya ongcwele siwunikezwe ngesilinganiso. Usiphile okungukuthi sinike ingxenye ethize kamoya ongcwele. Ukusinikeza ngesilinganiso esithandwa uyena. Akasiniki sonke, kodwa isilinganiso sinikeziwe sikwanele, sikufanele. Isilinganiso engisinikeziwe singanele, singifanele. Ngalokho siyazi ukuthi sihlala kuye, naye kithi ngokuba usiphile okukamoya ongcwele. 1 John chapter 4 verse 13. Uma usukuleli izinga siyazi thina bakamoya ukuthi usuzelwe ngomoya. Yile nto esho uJesu bathi uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ubone ubusizo. Uma usukuleli izinga-ke lokuthi ulenze izwi ahlale kuwe ngokusekunikile okamoya wakhe, usuzelwe ngomoya. Usuzelwe ngomoya, hayi ngenyama kuphela. Washo ngale phendula uNikodemu ebuza ethi uNikodemu umuntu uzobuyela esemdala esweni sikama wakhe na? Bathi uJesu ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Bazalwane, sizelwe ngomoya nami. Nokwenzeki uma ukhuleka ingqondo yakho ilahleke ukuthi uthandaze yini ingqondo ekhuluma ukuthi mhlawumbe yamthuka uNkulunkulu, mhlawumbe uzidla ngezinye izinto, gijima iy'thombe ezirongo engqondweni yakho, kodwa uyathandaza. Kusho ukuthi khona ungahambi kahle, umoya kaNkulunkulu akekho la. Ngoba maye khona
ukwenza umvume, kwenza ulimi lwakho lumvume. Ngeke kusize umvume ngolimi, kodwa ngenhliziyo ukude. Athi lesi sizwe siyangikhonza ngey'ndebe zaso, kodwa inhliziyo zabo zikude naye. Awukude naye na, ikuphi inhliziyo yakho? Mhlawumbe kwamanje siyendlini nje, awukho. Cabanga ezinye izinto. Wangathi uNkulunkulu angakusiza ube la ngakho konke, umthande umkhonze ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangamandla akho onke, nangomphefumulo wakho wonke. Yokusiza lokho. Siyazi-ke ukuthi lona loyo ozelwe uNkulunkulu aboni, ngokuba ozelwe uNkulunkulu uyazigcina, nomubi akamthinti. Ukusuzelwe ngomoya, uSathane akasondeli kuwe, usuyilangane lomlilo, uSathane akasondeli kuwe. Ngikuthande lokufakaza, angazi umnikazi wakho usabazi yini, ngiyafika nokuthi ngikushere. Ukhona la phakathi kwenu umnikazi wakho, angimazi umzakuthi. Sasisemkhosini, ngiyacabanga ukuthi 2014 mangeyena u-2015 kade ngizama ukubuyisa ingqondo ngokubuka kahle umkhosi la ekhaya saqala ngo-2014. So 2024 isikhathi iminyaka eyishumi siye umkhosi ka-21 days. Lo mzalwane lo sisenkonzweni-ke sasinikezana ithuba kulo 21 days lokufakaza njalo umuntu sasiza every day. Umuntu afakaze asho isicelo sakhe, ukhulekiseni bazalwane, simkhulekise. uNkulunkulu ayiphendula within lo 21 days. Ake asukumeke yena azosufakaza uthi ngigibele itekisi endleleni ngizala, ngahlala lesi sihlalo esemva ka-driver. Ngithe ngizwa ngezwa kunomsindo ebackseat, hhayi anganganaka. Ngizwa omunye ethi hayi sekugibele phela abakhonza uNkulunkulu ophilayo, noma sekugibele angazi abangcwele, something like that. So ayasha amadimoni, uthi bese ngiyajika ngiyabheka, thola intombazane eqinile iy'nwele, extensions, iyazidonsa, iyazibhinqa. Yabona nini kuyo kuma-TV berola bedonsa iy'nwele zabo, yayenze njalo etekisini. Uthi hayi nginganayo, futhi ngimuzwe uma efakaza ukuthi ngathi akayizwa lento ayishoyo ukuthi uthini. Into ayishoyo yayithi uyilangabi lomlilo, unele wangena etekisini lasha idimoni. Mina ngikhuluma ngomkhosi esiwubamba ka-21 days amandla kuwona. Uyixoxa le ndaba akaziboni ukuthi ubani, akaziboni ukuthi uyilangabi lomlilo. Unele wangena etekisini kwasha idimoni, ingane eyibhonqa eyihlalele engayibheke ngisho ukubheka. Ngoba ilona kufuneka sibe yiyo uma sisemkhosini bazalwane. Ungabi semkhosini ubande, ufane noma ungekho emkhosini. Abanye ba-west noma besemkhosini, ba-west kodwa bathi basemkhosini. Kuyabanda kumoya, kanti kufanele ube yilangabi lomlilo. Yesibhonga intombazane kwaze kwafika la ehla khona la ingena enkonzweni, ngoba iyilangabi lomlilo. Hebrew 1 verse 7 noma 104 verse 4 lithi wenza iy'ngelosi zibe imimoya, ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Simelwe sibe ngamalanga bomlilo ngoba usinikezile okamoya wakhe ongcwele. uJohane uMbhaphatisi mayikhuluma nabaFarisi ethi inzalo yezinyoka ngitshela abantu ukuthi nibalekele ulabo oluzayo nalapho kuMatthew chapter 3. Uyaqhubeka uthi uyezwa ezemva kwami engafanele nokuthinta intambo zesicathulo sakhe,
uyena ozonibhabhadisa ngomlilo nangomoya ongcwele. Sifanele sibe ngamalanga omlilo. Mawungena ekhaya amadimoni awuxewula aphuma ahambe. Mawufika emsebenzini kugingqika imenenja. Umithakathi nemithi irole phansi ithi ungakaze uvule umlomo ngoba sekungena ilanga lomlilo. Ungena uhlezi umoya ongcwele kuyena. Uthi mawufika esikoleni ingane zigingqike phansi zonke ngoba kufika uthisha nomoya ongcwele zibe delivered same time ngoba sekufike wena. Yini kufike wena? Uthisha, ubani kampande esikoleni. Amadimoni ayikhanasela nje umathanda. Kuphi ukukholwa kwakho? Kuphi ukuba umntwana kaNkulunkulu? Kuphi ukuzala kwakho ngobusha ozelwe ngomoya? Kuba ilanga lomlilo ngoba sikhonza uNkulunkulu. AmaHebrew 12:29 ungumlilo oqothulayo. Uzala imililo eqothulayo. Bekumele nathi sibe imililo eqothulayo. Ingakho ku1 John 3:9 lo ozelwe uNkulunkulu akenzi so ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokubuzelwe uNkulunkulu. Zimbili izathu ezidala ukuthi angoni. Imbewu kaNkulunkulu ihlezi kuyena. Number 2, uzelwe uNkulunkulu. Verse 18 ka chapter 5 verse John athi siyazi ukuthi lo naloyo ozelwe uNkulunkulu akoni. Ngoba ozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomubi akamthinti. Uma usuphila lempilo ayehlulwa amafilisti uyanqotha uSathane. Masithandaze. Baba wethu osezulwini, egameni lokuphela lwethu uJesu siyabonga. Uthando sithande ngalo siyabonga. Sihlale sibonga uthando ngoba kunjengenxa ukuthi asithanda. Wosusenzela umusa. Wosusibiza. Wosusikhetha. Wasikhethela ikhaya elisetabeni likaJehova kuyabonelelwa. Wasikhethela ikhaya eliyikhaya lezwi. Baningi bafisa ukuthola ikhaya elifana naleli. Sesibezwile mabengena ekhaya lezwi. Athi umuntu ungayithola into kade ngangifuna. Bengizwe umoya wami ukuthi kunesikhala sesigcwalisekile. Kodwa thina sikhona ngaphakathi siyabona into khona. uNkulunkulu wethu siyabonga senzele umusa. Senzele umusa nangalezi inkonzo ze-Ebeneza. Lapho uhlaba uhlukanisa khona izinto. Lapho ihlahlela khona indaba yakho. Lapho ihlahlela khona indaba yethe. Elamiswa uSamuel phakathi kwesheli naleli elinye idolobha. Namhlanje Nkosi uyasihlahlelela zonke lezi insuku naku-part 3 ukuba leli itshe liqanjwe igama amandla asegameni. Kodwa kusile uma iliphi igama isiqambe izinto kodwa igama elithi uyinhloko, igama lokuthi unguJesu, igama elithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Nkosi kakhulu. Yambuliwe lemfihlakalo. Awuyembulelanga ihlakaniphi zezwe. Awuyembulelanga abahlakaniphile bezwe. Kodwa uyambulele thini iwula. Ushilo wathi khona indlela kuyizafeli. Nomendo lapho sohamba khona. Nkosi noyisiwula ngekadube kulona. Siyabonga ngoba ngokula bentshumayelo yakho sithambile nathi wasenzela umusa. Lisho njalo izwe lithi intshumayelo yakho ukula. Lisho njalo izwe lithi ukuhlakanipha kwakho ukula. Kodwa okwabo ukuhlakanipha kuzobagcwalisa esifubeni. Siyabonga Nkosi usenzele wona. Usisa kube lona loyo oyilalelile le nkonzo ufikile la. Noyilalela ku-YouTube, noyilalela ku-WhatsApp. Kube ikhaya lakho lonke leli ikhaya lezwi. Sibikezwe ukudlula siyabonga ngakho konke usenzele khona. Qhubeka nathi nalo nyaka. Usifundise ukungenza ulutho ngaphandle kwakho. Usifundise ukungenza ulutho ngaphandle kokubiza leli gama. Ngoba ilona esenzele izinto. Ilona eliyi-statement. Ilona elinikeza uNkulunkulu Baba ekhaya ezulwini ukuduma.
Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Inkosi ehamemeo Jesus,
ezokwazi ukunika imali sizothula eze uzozazi ngomngcwele yamanzi okhulumile nayo azokhuleka amazolo in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu, Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu, wena uyinkosi yokuthula, uyinkosi enamandla ngezikhathi zonke. Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ngalesi sikhathi, sibonga konke ososenzele khona, ube nathi uNkulunkulu wethu inkonzo iqala. Siyabonga moya ongcwele ukuthi usilondile wasigcina, wasiqinisa Nkosi, wasipha amandla, salilalela Nkosi izwi lakho, wena ukhuluma Nkosi, usebenzisa umntwana wakho. Nangalesi sikhathi Nkosi siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha,
Baba wethu ongcwele, wena wedwa ungamandla ethu, ukuphila kwethu. Siyacela uNkulunkulu wethu ukuthi usivikele Nkosi ngezikhathi zonke, usinqobele Nkosi yonke imoya Nkosi emibi kaSathane, ayinasabelo Nkosi phezu impilo zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ngiyakhuleka egameni likaJesu ophilayo, bantwana bakho bonke Nkosi bezile kule ndawo ngoba bekuthanda, ngoba Nkosi bekholwa wena ukuthi uyinkosi nomsindisi empilweni zabo, ngoba Nkosi bazi ukuthi akekho omunye uNkulunkulu okhona ngaphandle kwakho, wena wedwa uNkulunkulu wonkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu nangalesi sikhathi, siyabonga mdala wezinsuku, siyabonga sonini nanini, siyabonga Nkosi yokuthula, siyabonga Nkosi yokulunga, wena wedwa Nkosi ufanele udumo. Namanje uNkulunkulu wethu siyasithoba phansi kobuso bakho, siyasithoba kuwe uNkulunkulu wethu. Siyacela Nkosi uhlale ezinyaweni zakho, singasuki Nkosi silise uMaria, yena wakhetha Nkosi, wakhetha kahle ukuba Nkosi ahlale enyaweni zakho. Baba wethu ongcwele, siyabonga egameni likaJesu. uNkulunkulu wethu lenkonzo Nkosi ukusiphile yona Nkosi ngoba sizwe namuhla, sibonga konke Nkosi okhulume ngakho. Siyakholwa Nkosi enhlizweni ukuthi Nkosi konke sikuzwile, uyitholile indawo Nkosi empilweni zethu, uyitholile indawo enhlizweni zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sinikela konke kuwe nangalesi sikhathi. Siyacela ube nathi uNkulunkulu wethu, lenkonzo Nkosi ngeyakho. Siyacela Nkosi usiphathele yona uNkulunkulu wethu, sizophuma manje siphindele emakhaya. uNkulunkulu wethu siyacela usilondoloze, usigcine, usiphe amandla Nkosi ukuba sinqobe yonke imoya, sibize lakho igama, sithi uJesu Kristu uyinkosi kukho konke Nkosi. Siyazi moya ongcwele ukuthi Nkosi leli gama Nkosi liguqisa amadolo ezulwini, liguqisa amadolo emhlabeni, liguqisa amadolo phansi komhlaba. Baba wethu ongcwele, siyabonga, silondoloze ngegama likaJesu ophilayo. Sibonga konke uNkulunkulu wethu, siyabonga dona lethu, siyabonga sonini nanini, siyabonga Nkosi yokulunga, siyabonga Nkosi yokuthula. Thatha udumo nangalesi sikhathi ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Siyabonga manje naphakade, uJesu Kristu inkosi. Alona, lolo sumo bebugile abekos, betochitse umokosi bayole, sebebutwa abaketwa, begeliswa Oh,
namkele. Yesu Kristu. Jesu Kristu inkosi.